Uyazi kunento kumuntu abantu abangayinaki. Uyazi kunokukhanya okukuwe wena ongakunaki, uyakungcolisa njalo nje. Ukukhanya kahle kahle, ziphathe kahle. Ukukhanya kuhlezi kuwe, kuwena kuhlezi ukukhanya. Wawuzalwe ukuthi kube nomehluko owenzayo wena emhlabeni, emndenini wakho. Kumele ngabe uyiphatha kahle, uyihloniphe, ngoba kunokukhanya okukuwe okuyisimanga okuxhopha izitha zakho. Ungathi uyaphila wena, uyasinda wena ey'ngozini, uyasinda ebuthakathini, kuphi ilokukhanya okukuwe okuxhopha izitha zakho zingakwazi ukwenza intando yazo. Ziphathe kahle, ngoba ukuzalwa kwakho kunenhloso ngawo. Wawuzalelwe ukwenza umehluko omkhulu emndenini wakho omkhulu. Ziphathe kahle ngenhlonipho, ngoba kunokukhanya okukuwe. Uma ungakungcolisa lokukhanya, uzokhalakathela emaweni. Kulonde lokukhanya, lokukhanya okukuwe kuxhopha zonke izitha zakho ezithi mazikulalele zizitshele zokuthola, ezithi ke maziplan zikuhlelele zithi zingakutholi ngenxa lokukhanya okukuwe. Lokukhanya mfowethu kuvala amehlo izitha zakho, puqe kuvikele lokukhanya kukuwe. Nawe vikelani ukukhanya kukini.